Wangithi heqe uvalo mzukwane eyibika umlisa wayenolimi engitshela lento engangifuna ukuyizwa ekhangisa konke engangikufisa. Ngangimanqika ukufunda phakathi kwemigqa phela ngangilawulwa imizwa engilahlekisa kwalokuthi ngimbone. Ubukhona bakhe bavele bangisinda emahlombe. Esixukwini inhliziyo yavele yamqoka. Isimilo sathi asimfihlela azayibonela. Kodwa amehlo ayekade emxoxele ngemicabango esabalele. Kwaba yilokho kuntshontshana, sithinta thintane, engihlebela amanga amnandi efuna ngimkholwe. Mhlawumbe inkanuko eyangenza ngimqome ngoba ikusasa esalakha saliqeda ngomlomo asikaze silibone.